welcome back to Sunday Live Chat. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapie Stories, and namhlanje sikhuluma ke guys ngenimba. Guys, yo uhlathi ke bakithi ke ushare ke indaba ezimnandi ke laphana ke einkundleni zokuxhumana, washo ke ukuthi ke ubonga oza kwabo ke asebenzisana nabo laphana ke kumdlalo inimba. Igama lakhe la ngempela uSisa Hewana, udlala ke indawo kaHlathi kwinimba, and abantu abaningi ke abamthandi neze guys uHlathi, abamthandi neze uHlathi ngenxa ke ye-character ke ayidlalayo. Most of the time people they normally says if abantu sebegcina sebezonda wena kusho ukuthi usukuyinela ngempela ke i-character ke osuke ke unikezwe yona. So guys uHlathi ke uye washare ke wabonga ke oza kwabo ahlala nabo ke kulomdlalo, wathi ke baphathene kahle kakhulu nabo kusukela lo mdlalo ke waqala. Wathi ke ngaso sonke isikhathi ke bahleze behleka bekhala bonke bekhuluma ngabazokwenza ukuze bajabulise ke ababukeli. Futhi ke asifuna uqamba manga bakithi inimba cha liyasijabulisa ngempela, enye yemidlalo esijabulisa ngempela la kumabona kude ke wethu. Wathi ke ababukeli angiboni ukuthi bayoke bemthande uHlathi ngoba njalo ufuna ukwenza ngendlela ke athanda ngayo, angacabangeli ke abanye abantu. Wathi ke i-character kaHlathi eyomuntu ke onomhawu, konke ofuna kuhambe ngendlela yakhe ongabacabangeli abantu. Uthi ke indawo kaHlathi ke bakithi into edecizele ukuthi indawo kaHlathi uyishiye emsebenzini, akafuni ukuthi aze ayiphile ngempela. So lokho enikubona lapha yana ukuthi nje uhluke kakhulu kunakho, akafani nakho. So abantu abaningi nje wasemzondanga kabakithi uHlathi cha yena uSisa nje akafani noHlathi inhlobo. Umzansi Magic guys bathi ke uede ke iziqephu ke zenimba ukuze uqhubeke lo mdlalo ngendlela ke abantu abakhombisa ngakhona ke ukuthakasela nokuthanda. Uthi ke uShelly Adonis weMzansi Magic waveza ukuthi ke kuningi okuzayo ababukeli ke abazokujabulela eziqephini ke eziwu90 ke abasazoziqopha ukuyisa ke umdlalo phambili. Niyazi guys ukuthi ke inimba lazophela, I'm not so sure lazophela nini, but ke ngenxa ukuthi ke niyalithanda kakhulu they had to yabo ukuthi bathi carry on ba add amanye ke ama episode wona ke lo mdlalo. So yeah guys, we can expect a lot. Currently we are chapter ke kaZoleka, uLilian, uLazarus, yabona nje kusaphithizela ngempela. Asazi guys ukuthi ke izogcina ke kanjani, kodwa ngibona sengazi ukuthi ke uLazarus noZoleka bazogcina belungiseke izinto zabo kuya ke phambili. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.